The angel bow before him to worship and adore him. What a mighty God. Isho njalo ngesingisi. Isho njalo. The angel bow before to worship and adore. Hayi, sibambe bazalwane. Bakhona ngesingisi isho njalo. Isingisi isho njalo. Ngiyamthanda uJesu bazalwane. Siyabonga ukuthi sibe kule nkonzo, sibusise kakhulu nasemini abantu besikhonza. Lokho kubusiseke njalo kanti. Futhi awucela uqala verse 8. Kuthe seliyithabathile incwadi, izidalwa ezine namalungu angama-24 awa phansi phambi kwewundlu, kuyilelo nalelo linehabhu nezitsha zegolide zigcwele impepho yemkhuleko yabangcwele. Ngicela ukusho lokhu bazalwane. Kuthe seliyithabathile incwadi, izidalwa ezine namalungu angama-24 awa phansi phambi kwewundlu. Oh, thank you, Jesus. Kuyilelo nalelo linehabhu nezitsha zegolide zigcwele nayo bazalwane engithintayo, zigcwele impepho emkhuleko yabangcwele. Kuthiwa bengaduduza before ngisho ngiye verse 9, bengathi umkhuleko wakho njalo awukhohlekali, ukhona esitsheni. Yes, amen. Ah, ningizwa bazalwane, ugcwele. Lesitsha lesigcwele. Imkhuleko yabangcwele, okusho umthandazo womzalwane awulahlwa. Yes. Amen. Lapho nesowakhohlwa ukuthi wathandaza wathini ngonyaka ophelile, let me tell you, usekhona umthandazo wakho, usesitsheni segolide. Yes. Amen. Amen. Ingakho kubalulekile ukuthi uzazi uthandaza uthini. Yes. Ngoba wena uthandaza ukhohlwa ukuthi wathandaza wathini. Kuthi masebuya ama-results omthandazo bado uthandaza masuphatheka kabi bandla, uthandaza usesimeni wagcineka lowo mthandazo. Ingakho nje babigazi uthini phambi kwaNkulunkulu, ngoba yonke into ekhuluma iyagcinwa. Bathi ngikhazela abazali, bathi ngazi ukudla kwenze ukuthi akhuleka, lokho kuzila kwakhe akulahlekile, kukhona kusesitsheni segolide. Zigcwele. Hey, sabani. Kuthi umthandazo uyi-investment. Kahlala thina si-investa kulesa sitsha. Mhlawumbe wena uqolule kulesa sitsha. Qolula umthandazo. Kuthiwa bengabuza ngazo ukhona. Nakho-ke ivesi ngisekuyo. Ahlabele igama elihle. Athi ngiyafuna ukucula igama leli, kodwa manje angazi ngicula kanjani. Ngoba ngiyafisa. Ahlabele igama elihle athi bahlabele behlabele. Ufanele wena uyithabathe incwadi. Hey Jesus. Mayiqhubeke nokuvula izimpawu zayo, ngokuba wahlatshwa. Sesukile emazweni esikhombisa. Usehlatshiwe. Amini kade simemezela ukuhlatshwa kwakhe. Njengamanje usehlatshiwe. Sesiyahlabelelana ngoba sehlatshiwe. Sesithi wena ufanelwe ukuyivula incwadi ngoba wena wahlatshwa. Wahlatshwa. Umhlabeleli wavela mhla eqeda ukuhlatshwa. Shuthi nathi bazalwane bahlatshwa nini? Ntambama yodwa into ayilindakelele. Kulindakala umhlabeleli. Uma eqhubeka kuthiwa nasesiyabothiwa ngokuba washwa nayo futhi ke eyichazayo. Mangibethalele nje iBhayibheli. Ngokuba washwa wani wabathengela uNkulunkulu ngegazi lakho abavela kuyo yonke imindeni nakamdletho wabathengela nabakaThombela nabakaNkosi nabakaMasango nabakaNhlapho nabakaMshwilali nabo abathengela baqhamuka emndenini engafani ehlukahlukene nawe kodwa yayintezo wabathengela wabagcina emndeni nezizwe zonke baqhamuka beSuthu baqhamuka belungu baqhamuka amaNdiya baqhamuka amaSwati baqhamuka amaXhosa abuya asobawo ashamakathala manahashaha asobakhazilinye. Nezilimi nabantu nezizwe wabenza baba ngumbuso nabapristi kuNkulunkulu wethu babuse emhlabeni. Babuse emhlabeni. UPeter uthi nina lolu hlanga Asibona nje abakwazi. Asibona nje abantu abangathatha isinoma kanjani. Nina nikhethele. Niluhlanga olukhethiwe. Ubupriest. Bobukhosi. The holy nation. Isizwe singcwele. Asisona nje isizwana nje. Kodwa siyisizwe singcwele. Noma ikhona izwe lonke kukhona nesinye isizwe. Isizwe singafani nezinye izizwe. Umahluko walesizwe lesi ukuthi sona singcwele. Uma singaba Masango ithini lento mathi wabathengela yona ngizoyichaza nje ngabe uma ngayisho ungabe ukubone ukubaleka kokuhlabelela angithi nathiwa bahlabelela igama elithi bacha batho wena ufanele ngokumhlabelelo so ngizosho lokhu then mase uyabona ukubaleka kokuhlabela mase siyahlabela siyadumisa sonke shuthi mabethi wabathengela angeke uthenge into engekho esitolo esokudayisa noma engadayiswa ngesikhathi umuntu elimala ensimini umuntu wangena kwi-market place Yes. Oh, ngiyakuzwa. Into ebuhlungu eyenzakala usathane wambona umuntu ukuthi uyi-market place wa umuntu eshiphile esedalini wavele wenza kanje wathi lula bentwana ngizokuthenga egasi ley'mpuza Yes. Phela yingakho njalo umuntu makumele phela lapho umuntu wasemka nje imimoya yasithalela nje umuntu. Indaba. Awushibhanga. Hey, Jesu. Anandaba ukuthi abantu bakubukela kanjani awushibhile kodwa. Unevelu. Ngoba imali yahluleka ukuthenga. Negolide yahluleka ukuthenga. Kodwa wabathengela uNkulunkulu negazi. Hey, Jesu. Kodwa ngiqhubeka ngisho sinoNkulunkulu. SinoNkulunkulu nathi. SinoNkulunkulu. Bazalwane sinoNkulunkulu. Ah, bafowethu sinoNkulunkulu. SinoNkulunkulu. Akusiyona nje into. Khona usimakade la. Khona usimakade la. Ubuthathu bezulu bunaphakathi kuwe. UNkulunkulu Yise, uNkulunkulu iNdodana, uNkulunkulu Moya Oyingcwele. Baba phakathi kithi. Uma sisiyahamba, sihamba noSimakade. Uma sesiyahlehla, sihamba noSimakade. Uma siya emsebenzini, sihamba noSimakade. Sihamba nongashoni, sihamba nongalali. Kodwa lo Israyeli njengalokhu intaba ikakile iJerusalema kanjalo uJehova usibiyele ngemuva nangaphambili wabeka isandla. SinoNkulunkulu, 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 uNkulunkulu, sinoNkulunkulu. Hey, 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 hey. Hayi, abantu bangizwa lento. Yebo, sokwamnandi ukuba noNkulunkulu. Sadlala amadimoni, sadlala abathakathi, sathola uNkulunkulu, sadlala isono, sathola uNkulunkulu, sasingalala ebusuku, sathola uNkulunkulu. Wasitholela. Uyabona abaphakathi kwenu khona ababehlabana wendeni namhlanje bayekile loo nto sebaqonda kathi kunomane sathengwa ithengiwe wena lephezulu akaphadanaya iyangibusisa lena uma sibeke endlini zethu sibeke noNkulunkulu. Oh, Jesu. Uyabona bona lapha emsebenzini awusebenzi wedwa, uhamba noNkulunkulu, uhamba noNkulunkulu, uhamba noNkulunkulu, uhamba noNkulunkulu, uhamba noNkulunkulu. Futhi uNkulunkulu wethu unguphaphela uNkulunkulu ongavinjelwa, ofosha njengamanzi amaningi. uNkulunkulu wethu esandleni sakhe khona amagunya, khona amandla. Athelelwanga ubhadi, athelelwanga ubhadi, sathembela uNkulunkulu. Anoselingizwa wathi ngezami ukuthi athembela uNkulunkulu, hayi ubhadi, kodwa uNkulunkulu ongezwa, simkhonza uNkulunkulu ongezwa. Hey, Jesu. Kodwa uNkulunkulu uyilimaza. Uyilimaza wena. Awungisize bazalwane, siyathandaza. Awungisize bazalwane. Kwake kwabeka ubhala uDagoni. Ngicela ukuchaza ngalo Nkulunkulu wathengelwa yena. Ngoba kubalulekile ukumazi uNkulunkulu owathengelwa yena. Ngiyangizwa bazalwane? Leyo ukwazi uNkulunkulu othengelwe yena ikwenza ukuthi ungasabi. Kwakubeka uDagoni. Kwase kubeka uMphongolo bayorepresenta uNkulunkulu owathengelwa thina. Phongolo. Yebo. Hey Jesus. Hey, usiyabandethe. Wona ke manje la sekuthiwa yazi. Ake sibone. Mind you. Bahlula abantwana bakaIsrayeli bewuphethe. La usaphethe. Awusaphethe umuntu. Sebawuvalele endlini noDagoni. NoNkulunkulu wabo ubhali. Kwahlangana uNkulunkulu. uNkulunkulu uDagoni. uNkulunkulu wethu. uNkulunkulu uDagoni. Uthi umpostoli uDagoni. Asabe sisifana asifana. uNkulunkulu uDagoni. uNkulunkulu ophila. Akazwi. Akalali. Into ayenzayo. Uyalo. U-Israyeli. Uyabona lo uNkulunkulu. Akalali. Uyizwe. Akanamtholo. Kanti wenza muphi umsebenzi? Ulonde. Uyabona lo uNkulunkulu. Akalali. Akazeli. Kanti wenzani? Ulonda. Silondiwe! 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 Sinesishebo! Saphakade! Singumhleli! Sinomvikeli. Asihambi sodwa. Sihamba nomvikeli. Othinta thina. Uthinta inhlamvu. Iyesolayo. Shakaphatha. Akamemezele amadimoni ahlaselayo. Uzomthola esihamba naye. Akesho akutshela amadimoni nezinto eziphambi kwakho uthi hey nina lwandle olubomvu uzomthola esihamba naye. Awutshela esihlahleni esibamba impilo yakho uthi wesihlahleni uzomthola. Sengicela uyixosha mntwana. uNkulunkulu lo ophilayo owathengelwa ibandla uthi obhala uIsaya asikho Isikhathi sonke esenzelwe thina esiyophumelela. Bona sihamba nomlodi Sizalwane bafowethu asikho angazi mina ukuthi yini lelo wena noma ngachitha kangakanani ngayiphumelele ngoba uhamba noSimakade akasoli akalali uyalonda uyizwele. Omunye mkhulu. Ongakithi. osezweni udaba. Kodwa thina mkhulu ongakithi kulosezweni, ezweni khona udagoni futhi wenziwe, futhi ezweni khona ushembe, kodwa mkhulu. Ukhona ushembe lona hanyana, kodwa mkhulu. Asinendaba nalezi nto zabo, bahambe beye kona nje, mkhulu. Hambani nje, thina sila. Ayizange ngicela ukuyivala le, kodwa siyambusisa uNkulunkulu esihamba naye. Angafani nakunoNkulunkulu. Akathemanga mali, akathemanga golide. UNkulunkulu wentandane. UNkulunkulu wabafelokazi. Shabakathala. Ongenabazali. Uphila phansi kwabazali. Ongenamvikeli. UNkulunkulu wamvikeli. Shabakathala. Ongenamsizi. Uyakubuka umsizi. Uyikho konke. Kukho konke. Ney'thembiso zakhe zinguyebo futhi zingu-amen. Senzosuka bazalwane, imini imali ngokusho ufuna imali. Udagoni ilonkulunkulu. Azi kwenzenjani, azi udagoni, azi ngithi zamuzwa umcrash. Kodwa manje udagoni uvele ecrashekele yena, ngoba lo nkulunkulu lo esikhuluma ngaye akanayinkinga noma ungabaswa kasikhombisa. Hey, Jesus. Ngiyakufike. Akanandawo yomlilo ukuthi ungabaswa mina ngisho lokhu. Into ayenzayo uvele ngene nawo. Hey, Jesu, phambi phakathi kwabo. Futhi umuntu akanandaba namabhubesi, engabadla abantu kodwa engakwazi ukudla. Yo, kuke kakhulu. Kodwa noNkulunkulu lo bathi bebakhathala bazalwane, lo angaze ebusuku kwenzakalani, kwabonakala lo uNkulunkulu othi zomenzaphi, kwabonakala lo. Uma lo Nkulunkulu kuthiwa kwanqanyulwa izandla, bavuka ekuseni bathi bahambuka, kwenzakalini? Ulele phansi. Akanazana. Akanazana. What had happened yesterday? Ayi, kwaqala phansi. Hey, Kwathiwa hhayi-ke, mhlawumbe kungena umuntu thizeni wakwa-Israyeli, wafika wanqamula lo. Kwathiwa ake simkhume. Hey, bamkhulu. Bamqhuma, bamshayela, bambuyisela. Into abayenzayo-ke manje, base bayagada, kwagadwa manje emnyango ukuthi yaziwe manje, ngoba kungenzeka khona ufikile ebusuku wazonqamula uNkulunkulu wethu izandla. Ake sigade la, sibone ukuthi kuyokwenzakalani. Ngoba nalowo bangajada ngebhavu manje. Ngoba uzobe manje. Yo. Wayehlalela nje ukuthi makade wathula nje ngale, ngoba umphongolo wona makherubi, wonesihlalo futhi somusa. Bese kwakune Kwahlatshelelwa lento kaMose, kwankulu ebusuku. Ngiyakuzwa.